Back to back with another banger, all the way from Maritzburg to Joburg. Kasi nekasi is very pantulated. Puchwakali, Vindalikali, Congo domesticalizationality, Ozokongo, ultrapsychophysis, Squama cytophandomonia, Sila ekaslamakasi, Alexander Gomora, ekaslamadlantare ezinye zezinje. Sikakamile zalazivula amehlo mfethu man. Cole ngawusibekqi. Mifambile natani mhumisa ke ka team A washibona leshiwani sha team A. So team A andzwelela, how do you feel lokhu tata Chelsea ita wina maybe 100 rand or ita hluleka so mina mi feel ini so Bode ntazama mara ntawumelela na Themba wa Themba na nakubona ku ri Thembekile xa tirha na swona manna ngopfu sho yiri ni famba nyana ni raketela ku xinibona ku ri mi nge fumani competitor ya wena ni vitana team B then ni tshama hansi i dlaka episode 3 wa xituxishi siye khona tata back to back yakuseva fethu as promised intwana engashayi nethi intwana nje eshaya umsiphi angothi yazi manje ngayi ngiphethe uzikiziki hayi ngada iParasite ikhikhilizithi Kashna Key yakhikhiza lento le so mama sibheka mani manje wena what's your name must introduce la ma viewers akubona ukuthi ni yamenyeza Sanibonani igama lami uMbalenhle ngihlala khona la around eAlex e14 yabo yeah ngiyatholakala yonke indawo ngiyatholakala ka Facebook ezumbalenhle Monica TikTok nguMonica Instagram ngumpehle mbali akukho la ngatholakala khona Danko is thank you niyambona uGale bafethu uyamenyezela mawubheka le episode before iphela uzothola inamba uzokhipha amanamba uzokhipha inamba nami ngithola sibuye ngara ku short base asibone ukuthi usiphatheleni mshoden awubaphinde lapho because eqaleni bo ngabatshelanga ukuthi ubani ngithola Hi guys, igama lami Amahle ngihlala e14 ngiyatholakala ke kubo Facebook, Instagram, TikTok ngumahle shorts zobona lapha yana kubayo yabo man ish thank you bafethu ande ngathi nabo vandalo nabo pantsulanyana ngathi wena ulezi ziphethe 3 stars zigxana nkofu leshwa Oh my God. Okay, without hesitating, without wasting time, ladies, you may open your things, then I also open my thing, then we may proceed. Assembly. Zviko baba, Virginia. So anthol kahle mana kunamunhu nyana ntsena la kubulabula phela na kada ba xikota ku ri xexa vulavula leswiwani xi famba xi ma komba ndlela manna Ipheke mina lapho mi xitibile xi vulavula maybe loko umdana Chelsea ta kwela ku ri xi vulavula ri ni vona ku ri mi ta yi decorate njhani se maseve vona bot ni tatisa nyana bo man tatisela nyana matala man anifaka ngakhole bot mara if beyindoda le ifake kanje bongekho uthi mabhoti indoda mayifake lapha yathula wena uyasho indoda anti phela nami nifake Chelsea yendoda guys may proceed ne cold drink ikhona mani babela ngiphuza cold drink mina ngiziphuzela amanzi vele kuyanyiwa kanyiwa kunywa kanjani kuyanyiwa ichichi bathi aligoduli hlaza phambili ichichi aligoduli manje wena uthi oh dang sawufuna sikhuluma kongo domesticalizationality you know wona manje ene manje labo uyababona ngoba babona iCamera bazodla slow mara mabehlele bote endlini nje baboginyimba hwap fast baqedile mara zamantombazana mara ne right ekhanda nje mara ne Awu siya suyipha phela suyipha ngibona tu phela askipsele sibona ukuthi zikhipha ini ya baba famba leswiwani xiqabanga kahle ku ri lexa ka episode 3 loko xi kumana xa xinandzika xa vafatinyana xi ta nandzika kahle wa swi xela ka comment section ma swi tiva mo ka team A ka team B ni ta swi koma kahle ku ri xi famba xi humelela yini xilo yini baba yo inzani mose zakhipha la so manje ngitshele wena unali manager ngizolenzani phela ngidaza manager ane man nabaphuma phandle
awufuna iPhone 17 ne VW nyana Ngiride nge-A05 yami. Ngihamba ngawa ama-Raptor. ngisho kanje wena msholeni Nigeria nyana wazi uGrand phela mina ngakuplaka ngakconnecta ngazi abantu abazabantu ngazi izinja bayabona ngakushanga iPhone 17 cash contant ha lishap ka vibe ngaya ra Moses yatsatsa ke mina ngaphi dog uyana nento yakho idlayo don't look at me Yeah. awungibheka ngathi ulambile lambela ikoti ungalambeli mina wawulambela mina nje mina umuntu ufuna ukungidla ufuna ukudla twice udla ikoti udla nomuntu unjani lento Hayi ngiyodliwa mina la. Ngeke. umashikoti kwenza yini senza yini Shababa. mara hayi ku ri mashikoti loko xibava xitafuna ku ri mtateka mfamba ko halo intombi yomzulu yayibona ke siyaqeda ke le intombi nje yomzulu iqotho nje lapha we banna intombi yomzulu madoda banna Ya ingiwa la. Maza ngifanga kakhulu nensena izila ezebithu so angazwa yini nenzi ivongo nenzi shashalaza so mngana ngitshele wena if bekuthiwa like manje uba umjita for 30 minutes bowungenzani Bengabadla bonke la 14. Ngigule ngife. bowungenzani Bengabadla bonke la 14. abo ba Amantombazana khona phapha ngajala. Ngiyaphila kamnandi kanjani uyabadla bese uyagula kabuhlungu uyafa kanjani Jona straight female one. munyu hayi indaba yakhe ioni serious indaba yakhe shamazeri musona uzesho ukuthi manje ucava ukuthi ziyakhala it's calling black label team A ya wona waqedini noqede uqala kambani talk to me talk to us what's happening Ya baba. Ya baba. mara Kagalele to. nobe ngababa mara ibaba ukudlula uthi yakho awuthi ibaba ukudlula le chilies Oh. Ngibuzi. eh Baba kancane. baba ngani futhi manje awuthakho ipingi musa Kagalele my future is so bright. You know. eh Galela. wenza uthini Galela future yami bright kakhulu. hayi ngikugalelela mntaka wena mfethu akaqhibi neyokuqala uzethi ma Rise salwa manje. lo eyokugqibela mosiyazi bamntaka sifuneka ibe highest level Hey, mina ngizosibambatha lesokugcina. funa ithishu Angifuni ngiright ngifuna ekugcineni sengihubule konke ngaqeda. Sufuna lokhu ngihubulisa one by one. phela ngeze udonsa imucus kabuhlungu hayi manje Ya baba phela. Kumele ba understand ukuthi angasibe ama lady ngisho emafinyeleni. team A ingada azikhiphi khona sashaya yokuqala uteam B uvundlule yabisithu and manje uyayiqeda nabisithu team B asho ukuthi uyi striker ke Beka zela. Layibona nje indoda. Ya baba kodwa. Sengizoziqinisa phela ngoba ngina choice. hayi wona kumele uziqinise vele sibone ukuthi what's the happen it's keep table my word akufani ekugcineni and manje indlela oqeda isilongo ngayo Ngoba phekwe sinkwa ke manje ngoba phela igcwele yonke indawo rise kodwa nawe. ngenzeni Nkosi yami Engaka baba. engaka eni inkulu ne wena indlela osilongo ngayo ngathi esikolweni bebakunika amakhondoni so ngathi bongazazi ukuthi uyahamba noma uyabuya bebakuphasisa nje bathi hamba sobona next year Ulile mfana. kumele kulwiwe sibone ukuthi ubani kuzimalanga kumele kulwiwe sibone bangibani inkunzimalanga uzibambe zonke izibini ziqine Umuntu oyisidaba azodla lechilisi yakho ya baba. umuntu oyisidaki uzomqolekisa le Hayi mina ngiyagive up. kivapha kanjani kusese early dog Uyophela nini? Uyayibona kanjani? hayi ncane la ilensi one bite nje ifaka yonke igudlu
nezilips zami ziyababa ngoku singathi ngafuna umuntu andilence. Ungawari. Akhona ama-viewers azokulenca la. Plus ngathi uyalenceka vika la ma-viewers akhona. Ngixolisa ikhwaya ngendlela engizima ngayo. Uculwa kanjani nje kuwe? Ngathi ngiconduct. Uyiconduct awucula. Yo, into ozoyinyama siqeda la. Ngike ngiye toilet webhuti. Uyokwenzani manje Jaya? Ijilisi le mfo yababa. Shakotisha le shako. Shini sa toilet ijilisi le mfo. Shile shaklina system le yakwa kamathumbini yabo. Shaklina nyana. Wona wathi unezilwane yini? Kasi system yami la ithagini. Ngashidonde phela. Lokho ri kuboya kunyisa nyana toilet. Oshimini kona ti. Ubungeke kodwa ungiphela amanzi akhe la izale sithishu. Hayi yalenca lokho mase sandleni umntaxi. Ulangu. Ngeke. Anti nento Lenga ungathi ulenga yona kalokho. lenca ndo. Ukuthi vele enhlobo Lenca ndo. stage 5 of being ignored. Hayi. Tlana shimanga shiu Hey, banna. Kudwa ngihle shamalundi. Hayi Dr. Malundi. Ngithanda nje siwe kwephara. Ulisuko phara. Akunamuntu okhombe ngesibhamu muzi. Raiza. Nale. Mayise sandleni uyayimunca. Angithi nendoda yakho uyayimunca. Hayibo. Umuntu. Uyindawo. Raiza ngiyajuluka. Raiza ngiyasha. Asithele nge-cold drink ungasabi. Immune system yami iyabhena. I-cold drink ikhona, uma ungazimatha nje ngayo uzoba right yabo. Uzoba mersive. You're gonna be mersive. Uyazi le ngoma lethi kukuba yino ala matele baramana iphile kwale matelu. Ile kuhlambeni. Kasi tinepata n'wina tinjhani loko titwa ximelinyana xa ku i xi nandzika ngopfu ta kokota la. Yini ekubabeni? Oh, fuck, oh shit, yababa. Oh shit, so Oh. Kalokhu ndiyafa. usasa busy. Balamana iphile kwale matele. Mama hiyo kwa ngwana mahe. Menta pengola ngwana isane. Pengo. Chilisi idankofu. Hey banna. Manje lapho team esekasha into zabukhona. Ushaya into takunasika takusanzeka. Hey M4 ile kuhlanzweni ishilo yini kazi? Makujwela mara kuzina khamba musla. Tinepha tangwena mushi respect kuyi kazi. Tinepha tangwena tika. Tanapiwa mus. Team A usimbewu. Yawa lembe. Usimbewu. Museni konkara mus. So guys, itsingela ukubuza ke uteam B uwisile imbewu zakhe zi2. Uteam A akawisanga imbewu yesibini which is iyo le emhlulile. Shweni nembuzonyana lani la kushibutisa ngwana matsalo ashibokore. Shayenhle kana kore le kota leyiwani yin'wani selela miendla njhani iyo. Mina la kusitiva kore xiendla njhani. Lewa. Nishurini. Nashibona xa ku ri shurini nani vutisa ku ri ikwendliwa njhani iyo. Phela na team B ayikhali uwinile mara angakulamulelanyana swibo. Angayipfuni nganya. Ayiko. Never.
Umuntu wakhe mayelana lisekile buya. Kodwa passes. Waza kasibuya. Kabuye ngalokho. Hayi bafethu niyabona kwenzakele. uTeam B niyabona ushaye 2 take away then uTeam A yena ube nama struggles la mara she manage ukuthi afinishe first quarter then second quarter current yabo uyayishiya so we don't know what's happening. So maybe bazosala beyitabalaza but then it is what it is. So ngicela ukubuza ke bofila kanjani because akubona ukuthi wena like ngathi mawudla kini bakuvalela udropini phela indlodla fast ngayo. Hey yababa lento la yanyiwa la. Hayi kancane. So nje. Yo, hayi wa. Yini nyiwa mara madoda mawanyisa nesho kanje. Babukudlula umuntu. Oh, bela lona. Yeah. Yazi into kanje babukudlula umuntu wakhe that's why yasho so. Ubele lo. Uzikhuluma ngobele. Uyababa lento le right. Ayibo ha. Umlomo. Ashapfele bafethu nizwile ke uTeam B owinile uTeam A bekatabalaza ozamile but then ayisibonga ukuthi ukwazi ukuparticipate and stuff. Ngeke sengamane ngithiwe umuntu wami kalokho nokuthi ngithiwe leto. Hayi uthina ngapha konke. Umlomo ngathi ngalokho ngithe Ekseba fethu niyalazi udaba you know what time it is. Don't forget to like, share and subscribe. Nenze into e right lapho. Thank you. right. Ngixoleleni.